Uma ngqokunqoku intombizi yamncumela, ngicela ukunibingelela babukeli bakuSibani Samathongo channel. Ebuhlungu lento. Iyangikhathaza. Ingiphatha kabi. Le ndaba yokuthi oGobela noma ngithi Abelaphi Bendabuko abasenza kubantu. Ngixoxele indaba nje eyakenza ngisemfuleni bese ngibona ukuthi yindaba uzwe kuthiwa umelaphi wendabuko ushawe ngesibhamu washona. Yindaba umelaphi wendabuko uzwe kuthiwa ushawe ngesibhamu washona. Uzwe kuthiwa kuvele kwafika abantu bangqongqisa indlu ngomlilo sebeganga ngabantu. Ngisemfuleni ngiyasebenza. Njengoba ngisemfuleni ngisebenza sekuqhamuka ke lo mama. Angimazi noma uyisangoma noma uyini kodwa ngimkambona umelaphi wendabuko. Uzogeza enye indoda nje ewubaba. Mayifika la emfuleni lo baba uyakhumula. Ubanqunu njengoba umuntu azana. Lo mama lo uphethe into eyithinyana. Uqede wenze njani? Uyachama. Uthatha umchamo uxuba nalento uketshize engathi kushaza engazi ukuthi yini. Qeda unika le ndoda. Eziyani ngathi yaphuza uqede uyibhunyela ngayo uthi ayigeze. Mayiqeda ukugeza akasawaphi futhi lamanzi alemfuleni ayibhunyele ngayo uyithela ngalento nje kuphela. Emva kwalapho uthi ayiqoqa. Yini la yenza? Ungangibhalela nje nama comment. Yini mama ubuka yini le ayenza? Wemlapha lo muntu noma wayemkhanda. Uze umuntu ekhaya ethi ubaba wasekhaya akasezwa ngami usezwa ngomelaphi wendabuko. Usethatha imali uyidla nabelaphi bendabuko nezangoma. Yabona. Ibhlungu lento yokuthi unikeze umsebenzi wokuthi usebenze bese wena uthatha umsebenzi ekufuza ngabe ulapha ngawo isizwe, umsebenzi ekufuza ngabe ukhayisela ngawo abantu, wena ujike sowuganga ngabantu sowudlala ngabo ngoba abantu mhlazane kusuka inkungu emehlweni nabo. Bayobuya kuqhiza umlilo ngakutshela kwasiphela. Manje mina ngifuna ukuqwashisa wena mbukeli wokuSibani Samathongo channel ukuthi sebebaningi kakhulu abantu abaganga ngabantu la ngaphandle. Ungangeni ogibeni. Uma into ungayizwa kahle ungalinge uyenze. Ngoba omunye kufithi inyanga phuza. Ngixoxela wena uyathatha nawe uyaphuza. Nenyanga siyaphuza. Lo uzwa kwehlili ihlale emahlombe kuyena. Ithi inyanga silala. Amadoda lawo omabili. Ithi inyanga silala. Ngithi mina walala uthi walala lenyanga inyanga yalala naye. Ngokucansi yabuya yathi inyanga sekuyigema lakho ke manje nawe ulala nami. Wabuya nayo walala lenyanga yena. Ngithi mina nalala uthi yasalala. Ngithi mina uyaphila ekhaya. Ngoba mina ngazi ukuthi amadoda kufanele alalane wodwa. Ngokwesida amanyala lawo. Udoti. Yinto lefuna siyikhulume.
omunye uyahamba kumele lapho ufike uyageza mina ke vele amagobonga ngiwamisi ngeke ufike kumina nangelodwa ilanga ufike sekukhona inkeshezana ephiki ngeke ngoba lo msebenzi engawunikezwa abantu abadala bathi uyosebenza ngamanzi uzohamba emhlabeni ngeke ufike futhi so ungezwe selithi mina ngimesa amagobongo ngeke ngakho mina amagobongo ngiwamisi anginaswasha anginamuthi thina umuntu uyageza ngamanzi kuphela ahlambulukile lo muntu kuseyageza ngemegeza useyahamba ngoba mina ngimisa igobongo useyothola umuntu ekufanele amisele igobongo right kulungile ke lokho mayihambe yakumuntu ekufanele amisele igobongo wafica umama naye futhi indaba yokuphuza le wathatha into umama waphuza wamnika waphuza uthi inkomo sengathi mangiphuzile keze kushisa amahlombe uthi wesithi lo mama hayi phuma lana khona ikhehla lakho lilwa nami hayi asiphume indaba yokusikhulumele ngaphandle singabi nasesigodlweni uthi inkomo sekodwa amahlombe alokashisa lapho nokufa owawungelapho yona kwaphela kwaqala phansi kwabuya oyesifuna ukwenzani wabuya lo mbhemu sahamba saye emanzini wafika ngena emanzini wahlambuluka wathi ephuma emanzini ngezwe ngaye wathi inkomose selibuyile leli khehla ngithi mina ulizwa ngani uthi maselifikile ngizwa ngayikhwela endlebeni khona into edume endlebeni eyikhwela yilona selibuyile la buya semthani emanzini ngakho ke mina ngifisa ukuniqwashisa babukeli bakusibanisa amathongo ukuthi la ngaphandle sekukhona ogobela abayimpisi nokusebenza kwabo futhi akusahlambulukile sekunezinto abazenzayo ezithwebula inhlanhla yomuntu sekukhona nokugobela mbumbulu vele kokugobela mbumbulu ke ngeke besaphela ngoba nathi eduze kwethu kunabantu ekade sihlala nabo siphila nabo babona ukuthi besebenza kanjani isiphiwo simnandi ngokuthi kakho kusishintsha isiphiwo nje sishintsha nje awukwazi ukusikrema ukuthi ngampela indlela esisebenza ngayo yiyo le yabona nje indlela ngesikhathi ngiphume emanzini ayifani even ngisho nasesigodlweni amakhandlela emaningi manje lilodwa nasemanzini indlela yokusebenza abanikazi bahlale bayiguqula so nathi sothola uzwe ukuthi kunabantu asebehambisa abantu emanzini ngeke ngithuke ngizokuthakela ngabamukile nomfula noma kukhona umuntu ogwilizile emanzini yabo cause bebesiduze kwethu besibona sisebenza kanjani bagcina lento sebeyitshela ukuthi inje kanti enjalo uyabona so now vele ke ogobela ababelaphi bendabuko ke mbumbulu ngeke besaphela kodwa wena mbukelo wokusibanisa amathongo nanoma ubani le video ezofinyelela kuyena into yizwe egazini kunomuntu okwafika lapha ngimile esigodleni wathi komose ngaphambi kokuba ngize kuwena ngikucelile kubantu abadala bafika bafuthi abantu abadala bavuma ukuthi lento mangiza kuwena izokwenzeka so nawe mbukelo wokusibanisa amathongo engathi mawuzoya kumuntu noma mawuzoqala uhambo nomuntu lokuthi uyakusiza usuyile kena noma sowubuyile awubabikela abantu abadala ukuthi lo muntu ozokusiza uye yini ngoba elintombazane yaba nenhlanhla yona mina akangimisa igobongo ngathi ngiyelela umuntu ongasayimisela igobongo ngoba phela nawe ethu isangoma itheyilele ebusuku kwafika ikhehla lakubo lathi yabona ke lona ke kuthiwe ehambe yekela ngeke akusize ngalutho nje vele uyeke uhlale phansi
Uyabona. So nawe umbukelo wokusebenzisa amathongo channel ngiyafisa ukuthi engathi ungaqaphela ukuthi la ngaphandle sekukhona abantu ababela bendabuko abaganga ngabantu mbumbulo. Manje ke wena mbukelo wokusebenzisa amathongo channel nami njengoba ngikuqwashisa nje lana ngenzela ukuthi nawe ubheke. Nami ngeke ngize ngikhulume ngokuningi kakhulu uyabona because la ngaphandle ziningi impisi. Kodwa nawe lalela igazi. Lilalela igazi. Mawuzophuma uye kumuntu ubikele abantu abadala phahla thandaza. Ucele futhi bangafanele kwenzeka kungenzeki. Khuluma nabantu abadala abakwembele. Khona lezwe elincane kufuna ulilalele ngaphakathi kuwena. Manje leyo ngeke iziluke musu ukuliphikisa lilalele ngoba lelo uzilelo liwumoya ongcwele kuwe liyidlozi uqobulwane lilalele ungaliphikisi. Yabona omunye usisi baganga ngayo uyangifonela baba Magubane yebo ngiye kumele Bendabuko nginenkinga yesilwane bengibuka ivideo yakho ukhuluma ngesilwane zonke lempawu ukhuluma ngazo nginazo kodwa kumele Bendabuko uthathe umuthi wawugcoba kuye kusitho sakhe sangasese indoda wayesethi kuze ngikwazi ukuthi lesilwane asilaphe akalale nami ngithi mina yikho into kanjalo akukaze kwenzeka lokho. Kodwa ngoba lo sisilento esimhluphile futhi engazi wagcina lo Melaphi edlale ngaye. Manje wena mbukelo wokusebenzisa amathongo channel ngizokutshela mina ukuthi alukho usizo oluthola kumuntu ngokuthi athi lalani. Qaphelani inyanga zangaphandle. Qaphela ukugcatshwa uhamba ugcatshwa ngayo yonke into zonke izitaputaphu ziyafakwa kuwe. Qaphela yonke lonto musu ukuvuma nomzimba wakho umzimba wakho wena musu ukuvuma ukwenziwe noma yini kuwena ngoba abantu bagcina sebekusebenzisa lokho nangendlela okungesiyona mawusulimele egcineni angiyona yakhe impilo elimala eyakho. Angiyena othwebulekayo egcineni wena. Angiyena olahlekelwa umoya wamadlozi eduzane abantu abadala bagcina sebeqhela ubani wena. Uyabona manje ke mina ngizokuqwashisa ngithi qaphela bheka ungavumi kwenziwe noma yini kuwe. La ngaphandle kukhona impisi. Angithandi ukuthi ungene weni ngoba mawusungene weni waphonseka ngeke ukuthi akuleke uyodliwa amanqe khona. Mawusudliwa amanqe ke awubuyi ngoba kusesekuphelile ngakho. Themba idlozi ulalele umoya. Yabona mbukelo wokusiphatha amathongo channel awudingi ukuthi ngempilo yakho utatazele. Yabona impilo yakho mawusutholile ngayo wezwa unelungelo ukuthi uphinde futhi uzwe ukuthi lokho ukutholile kuyikhona yini ngokwenza. Yabo ngokwenza ngoba phela ngeke kuloko ukuhlolela indoda njalo kodwa umuntu ethi hayibo lonto ilungisa kanje awubuze nakwabanye abantu uthi hayibo into ethi iziyenzekani kanje. Umuntu etheneyo isilwane esikhishwa ngokulala buza ukuthi hayibo mangikhisha isilwane kufanele isilale. Yabo izinto ezokufuthi uyibuze uyithole ingabi second opinion. Mayekutshela ngendlela asuke eshiyo ngayo hamba uyibuze ukuthi iyona yini ukuze ungezolahlekelwa okhona ongekho. Ungalahlekelwa okhona ongekho. Ilokho engifisa ukudlulisa wena mbukelo wokusebenzisa amathongo channel. Umntwana wedlozi umntwana wamanzi ongenagobela uyabona.